Yaba fowethu. Ngizodlulisa ukubonga nje ezinsizweni eziye zasibonisa ukuthi umfana uqondiswa kanjani meganga. Yabona, angifuni ukungena kakhulu, angazi nokuthi bekuyini imbangela, no, angifuni nakwazi. Kodwa-ke bafowethu, kuyajabulisa ukubona insizwa ihlehla kubi ihlangana ney'nhlansi igcwele ubuso. Yayizwa leyo nto, kuyajabulisa lokho. Khona impama eshayela umfana waseMandaba ey'nsukwini. Hayi, mangishilo kodwa ngathi ukhwalithi kumele aphume ey'nsizweni ngoba akakovuthwa, akadla amadanono nemfino le ebabayo. Yebo, makuwukuthi-ke ayikho, akayilande ngapha ekhaya eSwatini le mfino okuthi inkakha. Yebo-ke, ezokwazi ukuhila, kuthiwa kwenzani ukwelapha mani, angazi ukuhila yini, ezokwazi ukuhila lesi sifo leso kuthiwa ikwashiorkor esihlala emzimbeni womuntu ongadli kahle. Ngoba ngikubone laphayana uKhuzani engaboshwa, ukhwalithi engahlala after 10 years bese uyashona. uKhuzani umbulele. Yebo lona, akekho wrong uKhuzani oqondisa igwegwe, ningizwe kahle, akekho nje wrong. Icala lizomudla kuphela ngokuthi leya mpama ibe nkulu kakhulu, uyabona, ibe nkulu leya mpama, ikhuluphele. Yeyi bafowethu, kuphi leya mpama noma ishoda, ukubisha kwey'mina mhlampe ubezothi uma ephefumula okwesibili ethi esesiphingo, makuthi kade siseThekwini la eLokhuzana eMabhida, bekuzoba kubi ngale ndlela yokuthi ubezovuka esiphingo, leya mpama iyashoda. Kodwa yona noma ishoda injalo ibe nkulu kunalo muntu ade ibhekane naye, you understand. Shawu uKhuzani impama, wahlehla ukhwalithi wathi sacazeka lapha efensini lezi insimbi lezi ezinhlade zilapha. Washaya wahlehla, wathi uyabuya, bamtshela bathi yeyi, he will kill you. Bathi yeyi, baleka, wathi uyabaleka ngapha, akazi nokuthi uKhuzani ushone ngaphi, wathi uza inzima bafowethu leya nto, inzima kakhulu okushawa ngaleya ndlela. Mina nje bengisho bafowethu ngithi hambani nombona ukhwalithi esibhedlela makuwukuthi uyile. Yebo le nto leyo. Ngoba esikhathini esiningi impama inakho ukuthi iphazamisiswe, nanokuthi-ke ungabe usakhuluma izinto ezi-right ngohamba kwesikhathi. So uKhuzani necala bafowethu, kumele asondele ngapha enkosini yey'nsizwa, ngizomnikeza 400 iy'nkomo ngalesigameko asenzile. Inhle kakhulu lento ayenzile uKhuzani, noma nje yona isigameko iyisika, kodwa inhle njengoba injalo. Khwalithi, phuma ey'nsizweni, sasemncane, phuma. Kodwa-ke mina mangathiwa-ke ngehlaziya le ndaba, umuntu orongi umthandeni. Bonke abantu abahamba nomthandeni ba-very weak, bonke ba-weak. Khalile futhi impama, angazi athi ukushawa ushilisi yini, uyayibona loo nto leyo. Bamkhisa futhi umthandeni, angikho happy ngalezo zinto zonke, yabo. Zonke lezo zinto kusamele ukuthi ahambe ayobona izangoma lapha uKhehlelezi bamsize, understand, bamqinise ngoba lento izomnikeza inkinga. Kodwa futhi nawe Khuzani sebezokushaya manje, sebezokushaya, bazokushaya impela, yabona-ke manje sebezokushaya-ke manje, sebezokushaya impela-ke manje, sebekunyathela isithunzi. Awuzame ukujima impela,
Angisho ukuthi ngabashaya abafana vele uma bebheda, bashayeni. Mina anginankinga nje. Umuntu meshaya omunye nje, ngihamba nalowo owinayo. Mina ngihamba nalowo owinayo-ke mina. Uma uwina nje mina nawe sozwana. Bashaye khuzani, bashaye mfowethu. Ungabayeki bashaye nje. Yeah. Quality kuzomela aphume ensizweni ngoba manje leyampama be-very weak. Ibi-weekend kakhulu leyampama kwamelanga ukuthi usangane ngaleya ndlela. Uzugijima kwakumela yazi ukushaya mfana ngabona lesigqoko sakweSuthu lesi siphuma sathi nje emoyeni sawuhlala phansi engasho ngathi hayi ingenile. Kungenzeka ukuthi usazoqhubeka ukhuluma umsangano phela ngoba impama yona amandla.